Ya bafowethu, ngiyafisa kodwa ukwazi ukuthi nakhuliswa kanjani. Eyi, thina bafowethu sakhula ngenye indlela, yabo. Mina ngakhula ngenye indlela and uma sengamxolela ukuthi ngangikade ngithiwa ngihlukumeza mengishaya engithuma. Kukhona abantu ababengasithandi ekhaya abakhelane nobaba. Babengasithandi labantu laba, babengathandi yena ubaba, but babe-make sure ukuthi-ke thina sibona ngazuthi bayasithanda, but bengamfuni ubaba, and babesebenzisa thina ukuzwisa ubaba nomama ubuhlungu. Impi yabantu abadala iyefana nepolitiki, ungavami uyingena, ungayingeni, njengoba nabo abantu abadala bengangeni yethu, you understand? Masilwa sizingane, abantu abadala bavamile ukuyingena because bayazi ngesilimaza, but la kulwa khona iy'nkunzi, eyi, kuyalimala utshani namankonyana ayalimala. Makula inkunzi nje, amathole ayalimala, right? Yabona, ukubekezela ngakufunda mina mhla umuntu engangimthembile ukuthi uwumzali kumina ngasekhaya, mhla esibiza ngezinja, ngafunda lapho ukubekezela, ukufunda ukuhlukanisa okubi nokuhle. Mina ngakhula ngisemncane, yabo, uma ngithi 13 years ngase ngikwazi ukubona okuhle nokubi, engekho ngitshenayo ukuthi lokhu kuhle okanye kubi, but ngase ngikwazi ukubona lokho. Baningi kabi abantu abangihlekelayo mina manje ngoba sengingaka, but abanye babo ngisho 100% sure ukuthi babefisa ukungibona ngizethuneni ngiyingane nginjalo, ukuze ubaba ezubuhlungu nomama bezubuhlungu, you understand? And mina leyo nto leyo ngangingayiboni, ngiyibone ngokuhamba kwesikhathi mhla labo bantu beqala ukwandisa lamagama ukuthi-ke thina sizalwa izinja. Uyabo, umuntu uma ezokubiza ngenja, phungalenja, uyinja kahle kahle, usuke usuthuke wonke umuntu wakuleyo family leyo. Kusho ukuthi lo muntu lona uzalwa yinja, ukhuliswe izinja, nogogo nomkhulu bakhe bayizinja, naye uzoqhubeka azale inja. Uma unawo amandla, mlume lowo muntu, mlume, mlume lowo muntu, mkhonkothe impela, umhubhe, mlume, because uthe uyinja. Ngithi yawuvele ube namarabi, you understand? Ngoba umuntu okubiza ngenja kusho ukuthi lo muntu loyo yena uyena okwazi ukuzala kangcono, uyena umuntu okwazi ukuhelwa mezobiza wena ngenja, mezobiza akuthuke ngenja ney'ngane zakho nabazali bakho. Eyi, lo muntu loyo udinga ukulunywa lo.